Amandla. Amandla. Viva ANC, viva. Viva COSATU, viva. Viva SACP, viva. Viva Sanko Seivugile, viva. Malibongwe. Igama lamakhosikazi. Roar, young lions, roar. Roar, young lions, roar. Amandla. Amandla. Ngiyabonga, hlaleni phansi. Ngiyabonga ukuba lapha phakathi kwenu. Mbingelele inkokheli zikaKhongolose eziphuma ku-National Executive Committee na-National Working Committee ekaKhongolose. Mbingelele neinkokheli zikaKhongolose kule province yase-KZN. Mbingelele neinkokheli ze-region yethu eziholwa uComrade Mdaka lo nimthanda kakhulu. So ngihleze eduze naye lapha ngithi aba bantu kutheni ungathi abomama kakhulu abathi mayigama lakho libizwa abomama ababhiyoza kakhulu kwenze njani ukuthi umuhle ukusidlula sonke noma sikhona esinye isizathu. Abomama uyambona nangu uphakeme wenza so ngifuna ukuthi achaze kahle ukuthi kwenzeka kanjani ngoba nathi abanye sibahle futhi siyamdlula nokumdlula. Ngibingelela amakhosi wethu alapha kule ndawo. Ngiyajabula ukuthi inani lamakhosi akhona lapha aholwa undaba Zethu uGumede bayi-12. Ngiyajabula impela. Kodwa nalabo abangekho nabo ngiyathemba ukuthi sizawuthola ithuba lokuthi sihlangane nabo. Nginibingelele nonke enikhona lapha. Anisebahle. Mangenibuka nje ngibona uKhongolose kuyo yonke le ndawo. Ngiyabona ngempela ukuthi iKhongolose iyaphila kule ndawo. Futhi ngiyabona ngempela ukuthi kulonyaka ozayo 2024 lamanye amaqembu ngeke athole lutho kule ndawo. Kuyangijabulisa lokho. Kuyangijabulisa impela. Ngizothi mangibuyile futhi masizokhankasa ngiyathemba ukuthi sizosebenza kunye singene kuzo zonke indawo ukuthi sithathe wonke amavoti ala kule ndawo ukuthi uKhongolose awine. Bakhona abasidelelayo kwamanje. Uma besibuka singuKhongolose bathi uma sibheka kahle ngo-2021 salahlekelwa omasipala bala. Bathi ngo-2024 iprovince yonke izoba ingene ezandleni zamanye amaqembu. Mangibaphendula ngithi amaphupho kuphela lawo. Bayaphupha. Yabona umuntu ophuphayo akaziboni ukuthi uyaphupha ngoba abanye bahamba nje amehlo avalekile. Uma bangawavula amehlo wabo
bavule neindlebe zabo bazobona ukuthi ikongolosi yiyo ezawuphatha ukuya phambili kule province. Bayathanda noma bathanda. Ngiyabonga ke ukuthi ngibe lapha nakhona inkokheli zenu la zingithathe zangisa endaweni ezithize lapha ngayongena emdeni kababa Mathe, umama Mathe nobaba nomama uShongwe la bebeyongibonisa khona ukuthi umsebenzi oyenzwa uhulumeni oholwa African National Congress uyasebenza impela, ngoba bangibonise ukuthi amanzi seafikile kule mdeni emibili nakuyo yonke le ndawo abahlala khona. Sebathole amanzi baze bayovula ipompo. Bangibonisa umama Mathe wangibonisa ukuthi President ngiyabonga, amanzi seakhona la kulomuzi, sesivula amanzi khona la ejariteni yethu. Ngiyakubonga lokho ngoba siyazi ukuthi udaba lwamanzi iyona inkinga number 1 kule ndawo. Angithi kunjalo? Manje kudlule isikhathi eside le nkinga yamanzi niloku niphila nayo. Futhi kwaba namapipe wayefanele ukuthi afakwe kwadlula almost 12 years. Lawo mapipe alele nje emgwaqweni. Kodwa manje soloku kwangena uComrade Senzo Mchunu. uComrade Senzo ngam-appointa ukuthi abe ungqongqoshe wezamanzi. Uma ngikhuluma naye kwamangala wathi hayibo eyamanzi, ngathi wena kuphela ozokwazi ukuthi uxazulule le ndaba yamanzi kulo lonke leli lase-South Africa. Namanje uComrade Senzo uyawenza loyo msebenzi kusuka eLimpopo ukuya eWestern Cape ulungisa indaba yamanzi. Nala indaba yamanzi laphuma eJozini Dam uyayilungisa. That's why namhlanje singene emzini kababa uShongwe nomama uShongwe nomama uMathe ngawabona ngawamamehlo ukuthi ngempela amanzi afikile. Okuseqinisweni comrades, le nkinga yamanzi uhulumeni oholwa yi-ANC uyayilungisa le ndaba yamanzi kulo lonke leli lase-South Africa. Njengomama uMathe nobaba uShongwe bengibonise namhlanje ukuthi amanzi afikile, azofika kuzo zonke indawo, amanzi azoba khona. Ngoba sizimisele ukuthi impilo zabantu bakithi zibe ngcono. Indaba ubunzima bamanzi kudala sibuzwa sibona futhi ukuthi abantu bakithi ngempela bayahlupheka, ngoba uma amanzi engekho ayikho impilo. Baye bangichazela ukuthi bebeloku beya emfuleni behamba a number of kilometers bayothola 2 liters 3 liters bayokha amanzi. Namhlanje amanzi afikile endaweni la abahlala khona. Siyambonga uComrade Senzo noComrade Mdaka ukuthi uyena boye babili namanye ama-comrades ngemisebenzi yabo ukuthi namhlanje amanzi afikile and azawufika kuzo zonke lezinye indawo. Lapho sizimisele ukuthi le nkinga yamanzi silungise. Yebo amanzi azoba khona ngoba kufanele.
Enye inkinga eninayo lapha yile yobugebengu. Angithi kunjalo. Ngithe ngisahamba lapha sisuka endlini kababa komama Mathe, ngihamba nje emgwaqweni kwafika ubaba uNgubane wathi, President, siyawubonga umsebenzi lo oyenziwa uBhekicele, ngoba siyabona ukuthi ubugebengu sebuyaphela. Imoto zethu bezitshontshwa la ziya ngale eMozambique. Lokho sekuphelile kwemanje, sifuna ukuthi kuphele impela kungasabi nemoto zizotshontshwa. Kodwa uthe sifuna nobugebengu buphele. Ngifuna ukusho namhlanje ukuthi sizimisele ukuthi igebengu sizozilandela, zizawuboshwa, zizawuya ejele. So long as kunabantu abahamba kule ndawo bemosha, bazobanjwa, bazawuphelela ejele. Lokho sizokwenza ngemisebenzi enziwa uComrade Bhekicele. Okunye ilokhu kwemisebenzi. Abaningi benu anisebenza ngithi. Iningi lenu anisebenzi. Siyakwazi lokho. Njengamanje ma comrades, lolu daba lwemisebenzi siphezu kwalo. Siyayakha imisebenzi ngalesikhathi seCovid. Salahlekelwa imisebenzi eyi-2 million. I-2 million yabantu balahlekelwa imisebenzi. Kodwa ngemisebenzi eminingi esiyenzayo, leyo misebenzi eyalahleka ngesikhathi seka-Covid seyibuyile. Ibuyile leyo misebenzi futhi siphinda siyakha eminye. Uhulumeni uqale iproject. Abaningi benu niyayazi. Siqale iproject yaseyikolweni yokuthi siqashe laba esibabiza ukuthi ama-teacher assistants. Bayasebenza ezikolweni, angithi niyababonile. Bangenile nomamelani, bangenile ezikolweni. Ngoba sifala ukuthi sibafake ezikolweni ezingu-25,000 kulo lonke lelizwe. Asikwazanga ukuthi sifake inani esilidingayo kwisikolo nesikolo. Kodwa kulonyaka ozayo leyo project izawuqhubeka, izawuya phambili. Izawuqhubeka ngoba sibonile ukuthi iyanceda. Inceda abantu abasha, iphinde ibafake emisebenzini bafundele imisebenzi. Abanye sibafaka kule ye-service, ye-public service, national service. Sibafaka kuyo. Abanye sibafaka kwamanye ama-program e-agriculture. Sibafaka nakuma-program e-National Defence Force. So abasha abaningi siyabafaka. Asishiyi labo abaphezu kwaka-35 years nakuya phezulu. Ngoba ngesinye isikhathi labo abana-35 kuya phezulu bazwa sengathi sibashiya ngasemva. Nabo bazothola amathuba. Uma siloku siya phambili, sibheka amathuba esingawavula ukuthi abantu bakithi bathole imisebenzi. Lapha eKZN sivula amathuba amaningi. About 3 days ago bengilanga ngoLwesine siyovula i-terminal lapha eThekwini. Sivulele ukuthi kube namathuba e-tourism, ukuthi labo abafundela i-tourism
bakwazi ukuthi bathole imisebenzi. And siyawavula lawo mathuba. KZN i-province enamathuba amaningi e-tourism, namathuba amaningi ezokulima. Leli damu elila laseJozini la akwa ngamabhunu beliyakhela ukuthi lona lise amanzi emaplazini amabhunu kuphela. And uma beliyakha bebengacabanga ukuthi amanzi aye nasezindlini zabantu bakithi. Siguqulile leyo nto, amanzi siyaphuma manje angena ezindlini zabantu bakithi. Kodwa siyenza nokuthi abantu bakithi abathola amaplazi nabo bakwazi ukuthola amanzi e-irrigation kulo leli damu. So uma siya phambili siyawavula amathuba ukuthi abantu bakithi bathole imisebenzi. And sizimisele ukuthi siwavule amathuba abe maningi ukuthi imisebenzi ibe khona. Uma siloku siya phambili sifuna ukuthi kuwakhiwe ama-factory, kuvulwe umhlaba ubuyele ezandleni zabantu bakithi. Abantu bakithi bakwazi ukusebenza emaplazini, ema-factory nakuzo zonke indawo. Abanye bahambe bayongena kuma-project azowakha imisebenzi yebhizinisi yaselwandle, ngoba i-KZN is one of the provinces that are blessed ngamakhilomitha amaningi olwandle. So umsebenzi wethu singu African National Congress ubhekane nokuthi impilo zabantu bakithi singazenza ukuthi zibe ngcono kangakanani na. ngoLwesihlanu bengila siyovula isibhedlela lapha kwaMashu esibizwa uDr. Isaka Seme Memorial Hospital. Isibhedlela esihle ukudlula zonke ibhedlela zalapha eSouth Africa sila eKZN. Manje leso sibhedlela siselokishini, asikho eSandton, asikho eCape Town noma ePort Elizabeth. Sila uhlala abantu bakithi khona. Sizonakelela impilo yabantu aba 1.5 million kule ndawo la sisakhe khona. Isibhedlela sisenza ukuthi siziqhenye ngempela ukuthi nathi singuhulumeni we-African National Congress sesakhe ibhedlela eziningi namaklinikhi amaningi. Kodwa lesi sibhedlela siziqhenya ngaso ngoba it's got the best equipment in the world. Ungangena kuleso sibhedlela ungakhokhi lutho uyothola i-X-ray. Uma ungena ku-X-ray machine ikukhiphele i-X-ray results within just 5 minutes. Leyo X-ray results ithumele ukudokotela wakho noma engaba kuphi eCape Town eJohannesburg. Asikho isibhedlela esifana naleso. Kuyadingeka ukuthi uhulumeni wethu nimshayele izandla ngempela. Engikuthandayo ukuthi sila eKZN. Abantu bethu la eKZN kakhulu eThekwini, they don't have to travel to other provinces anymore. They will just go to that regional hospital, bayothola the best medical care in the whole country. Siyakubonga lokho and sibonga nohulumeni wethu lapha
kulesifundazwe se-KZN ukuthi babe nokusebenza kahle ukuthi basebenze no-National Health Department leso sibhedlela size sibe khona. Siqhubekela phambili senza eminye imisebenzi eminingi. Uma ngilapha emzini kaMama Mathe, abanye baye bathi ngiyambuza uMama Mathe ngithi Mama Mathe uyayithola na ipension yakho? Wathi yebo ngiyayithola ipension. Kodwa ngicela president ukuthi ufake okuncanyana ngaphezulu. Ufake okuncanyana ngaphezulu. Ngathi cha ngikuzwile. Omunye wathi president ungakhohlwa nale 350. So ngiyayithanda le 350. Okay. Besicabanga ukuthi abantu bakithi bathi no kulungile kwanele president ungayidonsa le 350 ingasabikho. Kodwa ngiyabona ukuthi niyayithanda niyayifuna le 350. Manje abantu banokuthanda ukuqamba amaculo. Omunye waseMpumalanga yathi mayingena le 350 waqamba iculo wathi hayi uRamaphosa uyabathanda uMahlalela. Usinika le 350 wathi hayibo ngingayenzanga lutho ngithola nje u350. Kodwa ngathi mangiphendula ngathi no. Ngesikhathi seCovid kwakunzima impela la eMzantsi Afrika. Siyakhumbula sonke ukuthi bekumnyama, bekunzima, abantu abaningi bebeshona, imisebenzi beyimisiwe, ama-factory yonke indawo. Sayimisa sathola ukuthi kunabantu abaningi abangasebenzi, labo futhi bebephanda lapho nalapho bamiswa imisebenzi yabo. Sathi no, kungcono sifake okuncanyana ngoba uhulumeni ukhipha ama-grant amaningi. Kunabantu abayi-28 million, almost 30 million kuleli lakithi South Africa abathola ama-grant. Abathola ama-grant, abantu bebeloku bethola ama-grant bebeyi-18 million. Abantu abadala, abantwana bethu until they are 18 bathola i-child grant, nabantu abakhubazekile bathola ama-grant nabo baba 18 million. Ngesikhathi seCovid sathola ukuthi ngempela kunabantu abanye esibashiye ngaphandle. Sathi noma ingekho imali eningi kungcono uhulumeni ancede abantu bakithi. Sase siyayiqala ke le 350. Uma siqala kwangena abantu abangu-6 million. Sathola ukuthi no abanele, sabakhuphula inani labo kune criteria, kunezinto ofanele ukuthi uzenze ngokwakho, uapply, ukhipha uID, yonke leyo nto. Bakhuphuka inani labo laya ku-11 million. So sathola ukuthi abantu abathola ama-grant aphuma kuhulumeni bafika ku-29 million. Ukunitshela iqiniso, akekho nohulumeni oyedwa engimaziyo la eAfrika onakekela umphakathi njengalo hulumeni wenu oholwa yi-ANC. Akekho noyedwa. Bengihlangane nomunye upresident welinye ilizwe khona la eSouthern Africa. Siloku sikhuluma nje sincokola. So ngiyambuza ukuthi awuchaze president nina
njengalelizwe nibanceda kanjani abantu ngakumbi labo abangakwazi ukuzenzela izinto ezithize. Wazibala izinto wathi no thina laba abasemakhaya sibanika imbewu ukuthi and then sibanike nama fertilizer and wathi kuphelela lapho. Ngathi hayibo kuphela nje, wathi yebo bafana ukuthi baziphandele ngokwabo. Ngase ngiyambalela ke ngathi president, wathi nina nenzani eSouth Africa? Ngangabaza kancane ngathi ngifana ukuthi ngimtshele okanye ngimtshela amanga or ngimtshela iqiniso eliphelele na. Ngase ngathi hayi ngizomtshela iqiniso eliphelele. Ngase ngiyazibala izinto esizenzayo njengohulumeni. And lezi my comrades sizenza ngesimo esikhona kumphakathi, ukuhlupheka kwabantu bakithi. Sizenza ngoba la sivela khona le apartheid, ukuqindezelwa lokhu kwe-apartheid kwaletha ukuhlupheka nokungalingani kubantu bakithi la eSouth Africa. Uhulumeni saqala ngubaba uMandela waqala wathi i-healthcare, omama nabantwana bazoya esibhedlela mahala bangakhokhi lutho. Before then bowuthi mawuye esibhedlela bowukhokha. Namhlanje uya esibhedlela, ibhedlela eziningi asisakhokhi lutho. Angithi kunjalo? Nakulesibhedlela bengikhuluma ngaso, lesi esikwamashu, lesi sibhedlela esingamajavajava esihle esesimanje manje, awukhokhi lutho noma uyoyenza i-operation yokuvula inhliziyo, noma uyenza i-operation yokunqamula isandla, noma yiphi operation, awukhokhi lutho. Akwenzeki kwamanye amazwe. Akusiyona into enhle leyo na? Anginizwa kahle. Manje abantwana bethu, umntwana uthi mayezalwa, uma ezalwa umntwana, uhulumeni wethu vele athi ngumntwana kahulumeni loyo, umntwana wakahulumeni, akusaseyena umntwana wakho. Siyakuboleka nje ukuthi umkhulise yena, ukuthi awondliwe lo mntwana, umntwana kahulumeni. So ngabuza lo president ngathi niyakwenza nalokho? Wathi hayi asikwenzi lokho, omunye nomunye uzozibhasobhela umntwana wakhe. Sathi ngathi kuye no, thina abantwana bonke abazalwa la eSouth Africa until they are 18 years bawondlwa uhulumeni. Yebo, ngaleyo mali esikwazi ukuthi sikhiphe 500 rand every month kumntwana nomntwana. Akusiyimali encane leyo. Niyazi yini, sizawuqhubeka ngaleyo program noma kanjani, ngoba kufanele ukuthi sincede umphakathi. Masiqeda lapho abantwana bethu njengoba sazi bangena esikolweni free. Before 1994 ngisho ukuthi nami uma ngena isikolo abazali bami bekhipha school fees every year. Namhlanje asisekho i-school fees ezikolweni eziningi. Lo president ebengikhuluma naye uthi hayibo, nisho ukuthi abantwana bakhiphi, abazali bakhiphi school fees. Ngathi yebo, ngoba sifuna abantwana bethu bafunde kahle, so sisupport abantwana bethu. Asigcini lapho. Ngamtshela ngathi e-university nase-college sikhipha 48 billion yamarandi yokusupporta abantwana ba 800,000 abangena ku-university nase-college. Akusiyona into enhle leyo na?
manje inani lalabantwana esibasupportayo kuma university nama college ngo-1994 yaqala leyinani elincanyana ngiyathemba libe kuma 60,000 lukhuphukile unyaka nonyaka sinceda sisupporta abantwana bethu ukuthi bathole imfundo enhle ema college nasema university and leyo program izawuqhubeka futhi sifuna and ngifuna nina ningabazali limamele kahle ngoba sithola ukuthi abantwana abaningi uma beqeda umatric bebaningi bafuna ukuya euniversity alikho iphutha lapho kodwa sifuna ukuthi baye ema college bayofunda izinto imisebenzi edingwa yi-economy yethu bayofunda izinto ezizobanceda abaningi baya ema-university bayofunda ukuthi i-office isebenza njani kuthayiphiwa kanjani and so on sifuna abantu abazofundela ukuyosebenza emadamini wethu eJozini dam abazofunda ukusebenza nogesi abazofunda babe ngama-engineer abazofundela le misebenzi esidingayo so mina ngithi kini ke uma abantwana benu beqeda ugrade 12 nibabuze kahle ukuthi mntanami uyofundelani manje njengoba sewuya kwesinye isigaba sokufunda ningayeki nje umntwana ethi mina ngiyofundela i-office administration and so on sibayenze ukuthi bafundele izinto imisebenzi ezawudingwa i-economy yethu enye into ebalulekile nayo sinokuthola ukuthi abantwana bethu kakhulu amantombazana uma beku grade 10 11 basuke bayenza amaphutha uthola ukuthi ingane ibuya ekhaya seyinesisu niyakwazi lokho and then senze iphutha sithi kulungile thola umntwana uhlala ekhaya ukhulisa umntwana i-wrong leyo nto labo bantwana bafanele ukuthi babuyele esikolweni bayofunda bayoqeda ugrade 12 wabo ngoba uma engafundanga angafikanga kugrade 12 uzoba enenkinga masiloku siya phambili so uhulumeni uyabasupporta abantwana bethu ukudlula ohulumeni abaningi engibabonayo engibaziyo mina so sifuna ke ukuthi nina ningabazali nani nibe nenxa enizoyidlala ukuthi nincede uhulumeni ukuthi abantwana bethu bathole quality education uma benza ama-mistake endleleni yemfundo yabo babuyele esikolweni bayoqeda ngisho nje ngoba endaweni eziningi la sihamba khona uthi mawuhlangana nabantu abasha ubabuze ukuthi ufunde wafika phi esikolweni athi hayi ngifinde ngafika ku grade 10 uma ngimbuza ngithi pho kutheni ungadlulelanga phambili ubheka phansi wentombazana umbuzo ukuthi unomntwana nathi yebo ngithi why ungabuyelanga esikolweni abazali bami bathe ngihlale phansi nginakekela umntwana or abanye banokuthi no ugogo or umkhulu wayengaphilile kahle ngangifanele ukuthi ngimondle ekhaya sithi bazali vumelani abantwana ukuthi baqede imfundo yabo in that way siyakwazi ukuthi sakhe isizwe sabantu abafundile imfundo iyona ebaluleke kakhulu thina sisonke lapha masithande imfundo
ngoba imfundo iyasibonisa ukuthi nakulabo abathola imisebenzi lula yilabantu abafundile. So masenze njalo ke. And then mangilo ngikhuluma nalo president, siyakhuluma ke ngithi nenza njani ke uma siza kulezi into ebalulekile empilweni yomuntu, niyabanceda ngezindlu na? Wathi no, abantu bafanele ukuthi bazakhele izindlu zabo, and uma sibanceda bafanele ukuthi bakhokhe. Ngathi eSouth Africa uhulumeni waqala iprogram yaqalwa ubaba Mandela. Ubaba Mandela wathi makube nezindlu ezizokhiwa uhulumeni, i-RDP houses. Yaqala ke leyo program yaqhubeka, and namhlanje sesakhe izindlu ezingu-4 million. 4 million yezindlu. Alikho ilizwe engilaziyo elikwazi ukunika umuntu indlu nje mahala. Izindlu okwamanje uma sakhela umuntu indlu sikhokha about 160,000. I'm sure next year izoba ishaya 180,000. Sivele simbiza umuntu sithi nayi indlu sikunika yona mahala. Kuyenzeka la eSouth Africa. Kwezinye indawo noma uhamba ubona izindlu ezinhle abantu bayakhokha. Singena kwenye program manje yokwenza i-site service sites. Sizonika abantu i-sites ezisevisiwe, zinamanzi, zinogesi, ukuthi labo abathanda ukuzakhela bazakhela izindlu. Yona into sizokwazi ukuyenza manje, ukwenzela ukuthi inani labantu abazothola izindlu likhuphuke. Nala ngitshelwa ukuthi yebo, nala uhulumeni wethu uyazakha izindlu. Amanye amaqembu la aphathe umasipala bathi bazowakha izindlu, abade bayenze leyo nto. Abade bayenze. Yenza kuphela uhulumeni oholwa u-African National Congress. So ngike nginitsheleke indaba engeke ngahlangana nayo mangiloku ngihamba kulelizwe. Ngathi ngise-Free State. Ngise-Free State ngiyahamba senza i-door to door. Uma senza i-door to door ngangena kwenye indlu. Siyokhankasa lapho ukuthi abantu basezindlini bavotele i-ANC. So ngangena kule ndlu, hayi ngathola kunomunye umama ngathi usisi actually. Sisi nje uziphethe kahle, uyambona ukuthi hayi lo sisi ume kahle muhle uyabonakala. So ngiyangena ke ngalelo langa ama comrades bebe kwenye indawo bengena kwezinye izindlu. Ilento ngihlala ngisho ngithi masiyokhankasa ezindlini, masingene ezindlini eziningi. So ngangena ngedwa kuleyo ndlu. Yeah, ngangena ngiyi-1. So mangena enye yalezi ndlu ezintsha. No ngithola ukuthi no, njengoba ngishilo usisi nje uyambona uyazithanda, and nendlu yakhe iclean. Clean. Khishi lakhona uyabona liyashayina, kunamabhodo nokunuka kamnandi. Ngabona ukuthi nokuphekwe kamnandi la. And sitting room yakhona and ine furniture enhle. So uyangibuza ke uthi ngithi no senza i-door to door, abanye naba bahamba kale. Wathi oh okay uphuma phi? Ngathi novela ku-ANC. Ngathi wathi no ngiyakwazi wena
ngihlale ngikubona ku TV uwe uRamaphosa ngathi yebo right ithabile ntate ngithabi waphakama wangihaka ke so and manje ngiyabona ukuthi ujabulile lo sisi so uyase uyangibuza ngakunikani ngakunika amanzi ngathi no ngijahile bengizokhuluma nawe ngiphethe nepamphlet ngifuna ukumnika wathi hlala phansi wathi hlala phansi so ngahlala ke wathi no ngicela ukuthi ngikukwenzela itiye ngathi no ngijahile wathi niqale nini ukwenza le door to door ngathi no siqale ekseni wathi I'm sure ulambile ngathi no akunankinga mina bengize nje ukuthi siqhuquzele ukuthi uyokwazi ukuvota and so on wathi no ngizovota and ngiregistered wathi ngiyabonga ukuthi ngithole lendlu bengihlala emkhukhwini wangitshela ukuthi wayehlala kuphi wakhipha nesithombe une-album une-album ile album lezi ezindala kodwa isithombe sakhona usibekile ukuthi bengihlala la nabazali bami sihlupheka and manje sengithole indlu wathi ngiyabonga ngibonga uhulumeni ka-ANC ngathi hayi ngiyabonga ngathi imisebenzi esiyenzayo wathi ke awusho ke president njengoba ningitholele indlu ngishotha ngento eyodwa kuphela ungakwazi ukuthi ungitholele indoda na so uma esho njalo yabona ngama kancane kodwa ngavele ngathi no u-ANC uyazenza zonke izinto wenza into eziningi kodwa leyo ukuthi sikutholele indoda hayi sizawuhluleka lapho wathi no pho i-ANC ithe izoyenza ukuthi impilo zethu zibe ngcono manje why ungancedi ukuthi impilo yami ibe ngcono and then wase uthi wena uthini ngathi no sisi no mina ngiright and fanele ukuthi ngihambe manje so niyabona ke ukuthi abantu bakithi bayithanda kakhulu i-ANC bacabanga nokuthi singabatholela abangani babo noma amadoda noma amakhosikazi kodwa ke mawufuna ukuthola unkosikazi or indoda joyina u-ANC uzomthola la kwa-ANC ngoba kumnandi la kwa-ANC ngikutshela indaba ngoba labo abangaphandle bayabona ukuthi kuyabanda ngaphandle kungcono la kwa-ANC ngoba imisebenzi enza u-ANC mihle ngempela mhlawumbe ngelinye ilanga izawuthi masiya econferencing njengoba nenkokheli ziyamamela nazo kungasuke kuvele iresolution ukuthi sikwenze nalokho ukuthi mhlawumbe sincede nabantu ukuthi bathole i-life partners zethu so ngalawo magama ngithi siyaqhuba siya kulolu khetho luka-2024 ngifuna nje ukuthi sisonke siphume ngobuningi ngoba kunezinkulumo eziningi zokuthi i-ANC izawuluza i-ANC kuzoba nje kube nje amanga kuphela ngoba vele sizawuwina i-ANC izohlala inguhulumeni walelizwe futhi izawuhlala inguhulumeni walesifundazwe sase-KZN amandla
Amandla. Ngiyabonga.